Kulesi siqephu ngizochaza umehluko phakathi kohlobo lokuqala nohlobo lwesibili lwesifo sikashukela nokuthi ungajona kanjani ukuthi isiphi okungenzeka ukuthi usunaso. Ake siqale sibheke itype 1 debates. Isifo sikashukela sohlobo lokuqala sivame ukubangelwa izimbangela ze-autoimmune. Uma kuba khona ukubhujiswa kwama-beta cells epancreas ngenxa ye-autoimmune, ungase uthole itype 1 debates. Ivamise ukuvela kubantu abancane, izingane, kodwa ngisho nabantu abadala bangayithola. Ukwelashwa kwesifo sikashukela sohlobo lokuqala akulutho ngaphandle kwe-insulin ne-insulin kuphela njengamanje. Ngakho-ke ake sibheke uhlobo lwesibili lwesifo sikashukela. Thayipha isifo sikashukela sohlobo lwesibili ngokuvamile kubantu abadala nakuba singenzeka nakubantu abadala abasebasha nasezinganeni imbala. Thayipha isifo sikashukela sohlobo lwesibili kungenxa yokukhuluphala, izakhi zofuzo, futhi ngenxa yezinkinga zendlela yokuphila kanye nokungazweli kwe-insulin. Isifo sikashukela sohlobo lwesibili singelashwa ngokushintsha indlela yokuphila ngemithi edluliselwa ngomlomo futhi ngezinye izikhathi ne-insulin. Manje-ke ungazihlukanisa kanjani lezi ezimbili? Uma unesifo sikashukela, udokotela wakho kufanele akwazi ukuhlola ukuthi isifo sikashukela sohlobo lokuqala noma sesibili ngokuhlolwa komtholampilo kanye nokuthatha umlando. Kodwa ngezinye izikhathi, udokotela wakho kungase kudingeke enze izivivinyo eziyinkimbinkimbi njengokuhlolwa kwegazi kwe-peptide. Angase futhi enze ama-autoantibodies athile njengama-gut antibodies, amasosha omzimba e-islet ukuze ahlekise ukuthi ngabe uhlobo lokuqala noma uhlobo lwesibili sikashukela. Ngakho-ke xoxa nodokotela wakho ngalokhu. Uzinakekele.